ngizokhuluma nabantu la ngoba kule ndawo uNkulunkulu ngitsho kunabantu abalahliwe, kunabantu abangcwatshiwe, kunabantu ababulewe besaphila kodwa. Ngithe sizele lokho kusele ngoba sila isithawuni nje sizele okusele obese kuzokufa. Ngithe namhlanje isihloko sethu siyaqhubeka sithi kunethemba ngekusasa lakho. Njengamanje ngizothi kubazalwane akulahlwa lutho, konke okudalwa uNkulunkulu akulahlwa. Noma ngathi uvuka ehlathini ningahawuzisho ukuhawuza uzongena la, noma ngathi useyanuka kasagezi thina la sizomukela. Sizele abantu abanjalo ukuthi nangu uJesu ongakugeza, nali igazi likaJesu elilanda umuntu limgeze abuye abemusha sha. Konke okudalwa uNkulunkulu kuhle. Nale ngane ngamzala wakho siyilahlile wahlala nezakho idalwa uNkulunkulu. Nalo mfowenu lona ningasazwani naye suzowashiya ikhaya idalwa uNkulunkulu. Nalona lokho umsasazela ngamaphoyisa ethi mayiqhamuka ebuyile kade aqasha for 2 years, uwena ofona kuqala ubuyile udalwa uNkulunkulu naye. Tshela uSethonga uthanda konke okudalwa uNkulunkulu, mtshela uthanda konke okudalwa uNkulunkulu. Thani kuhle, thana kulahlwa lutho noma ngabe isangoma sihle ngoba uNkulunkulu usazoke sithume kuba bonke ngisho nabathakathi. Akubize kuthume kuyumthakathi uthi usathi usachaza uthi ingane uyathakatha nje ethi angibuzanga ukuthi uyathakatha. Ngithe uphi usibani bani ngoba njengamanje sithunywe kubantu asibajaji. Konke okudalwa uNkulunkulu kunjani bazalwane?